Lezi indaba zehora lokuqala sikwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli bukela nazi ezinohlonze emini nje. The advisory panel informs me that none of those that were shortlisted really could be appointed as the head of the NPA. Umengameli wezwe Cyril Ramaphosa umemezela igama lika-Advocate Andy Mothibi njengozoba yinhloko entsha ye-NPA nozothatha izintambo kwa-Advocate Shamila Batohi. Ikomiti lesikhashana lasephalamende namhlanje libambe umhlangano walo wokuqala onyakeni omusha njengoba kulindele ukuthi ke liqhubeke nomsebenzi elasungulelwa wona-ke ukuphenya ngey'nsolo ezibucayi ezenziwa-ke ngumkhuzi wamaphoyisa KwaZulu Natal uJenene Nhlanhla Mkhwanazi maphakathi nonyaka wedlule. Umholi we-MK Party uJacob Zuma kulindele ukuthi abambe isithangami nabeyindaba ePitoli namhlanje lapho ezohlangana khona-ke nenxusa laseVenezuela elizinzeke eNingizimu Afrika. Kulandela-ke ukushaqa kamengameli wezwe laseVenezuela uNicolas Maduro noboshwe-ke ngamasosha aseMelika kanye nowakwakhe. I wanted to come back with the cup, and I think there were possibilities for us. We had the talent. But yes, you see, this is a very tough tournament. Kanti uMasipala kwezemidlalo ithelekile-ke namhlanje kuseni Bafana kulandela ukwedlulela esigabeni esilandelayo somqhudelwano i-Africa Cup of Nations eqhubeka kwelaseMorocco. Kanti abadlali kanye nabaqeqeshi bebonakala bebhocobele ekufikeni kwabo esikhumulweni seyindiza i-OR Tambo eGoli. Ukuthola kube kwembukeli ngiyakwamukela ezindabeni-ke zehora lokuqala ezingunqa phambili kanti futhi-ke ezihamba phambili la ku-SABC 1 eMzansi for sure kanjalo-ke naku-SABC Lihayi. Igama lami nginguDawud Phungula. Umengameli wezwe Cyril Ramaphosa umemezele u-Advocate Andy Mothibi njengenhloko ye-NPA. Umethebe uzoshiya-ke esikhundleni sakhe njengenhloko yophiko oluphenya amacala ikhethekile i-SIU. Lokhu kuza ngemva kokuthi ithimba ebeliholwa ungqongqoshe wezobulungiswa uMamloko Kubayi litshele kumengameli ukuthi bonke abebefake izicelo bakulungele ukuthatha-ke izintambo kwa-Advocate Shamila Batohi nosephuma-ke esikhundleni njengenhloko ye-NPA. Ngenyanga yedlule kwenziwe inhlolokhono kubantu abayisithupha bebegaqele isikhundla sokuba inhloko yophiko olushushisa amacala omphakathi NPA. Kepha umbiko walenhlolokhono ohlinzekwe umengameli wezwe uveze ukuthi akekho umuntu obonakala ivuthwe ngokwanele ukusingatha lesikhundla. Were 18 or so applications, and the advisory panel informs me that none of those that were shortlisted really could be appointed as the head of the NPA. So in the end, because of the shortness of the time, I then relied on what the Constitution empowers me as president to do. And it is for that reason that I decided to appoint Mothibi. Now, I've appointed a known figure, a person who is in the criminal justice system. Njalo umkhandlo obhekele ukuthuthukiswa komthethosisekelo kuleli uthi uyakwamukela ukuqokwa kuka-Advocate Mothibi. His appointment is to be welcomed for very good reasons. I think the concern lies around the fact that the president might have been better served in asking that panel to interview Advocate Mothibi to determine his suitability for office, and very importantly to ensure that there's public confidence in his appointment. Those of us that watch the criminal justice sector closely would be familiar with Andy Mothibi's work at the SIU in particular, but many South Africans may not, and I think that has been a misstep by the presidency in this regard. U-Advocate Mothibi uzoshenqa esikhundleni sakhe. Umengameli uphinde waqoka uLeonard Likhetho njengebamba lenhloko ye-SIU. Lihlangene namhlanje ikomiti lesikhashana lasephalamende lasungulelwa-ke ukuphenya ngey'nsolo ezenziwa ngumkhuzi wamaphoyisa KwaZulu Natal uJenene Nhlanhla Mkhwanazi emva kokuguqa kwalo ngenyanga edlule.
Leli komiti kulindeleke libhunge ngenqubo yokubamba iqhaza komphakathi kanye ke nohlelo lwalo mayelana ke nokuqala kabusha ukwethula kobufakazi. Ikomiti ke lizophinde ke lamukela umbiko maqondana ke nezigameko okusola kuzo umphenyi uPaul O'Sullivan ngokuthi ke wayenokuxambukela ekusebenzeni kwezobulungiswa kuleli. Kusenjalo ko O'Sullivan usolwa ke ngokuthumela ke umlayezo ke wokusabisa oyinhloko ke yezisebenzi ke eminyangweni wamaphoyisa Cedric Nkabinde ngesikhathi yethula kobufakazi phambi kwaleli komiti. Umholi we-MK Party uJacob Zuma kulindele ukuthi abambe isithangamini abeyindaba ePitoli namhlanje ntambama endlini zenxusa laseVenezuela. uZuma uzohlangana ke nenxusa laseVenezuela elizinze eningizimu Afrika uCarlos Feo Acevedo kulandela ke ukushaqwa kukaMengameli wezwe laseVenezuela uNicolas Maduro oboshwe ke ngamasosha aseMelika kanye ke nowakwakhe uCelia Flores. uMaduro kanye ke nomkakhe bashaqwe kwela kubo ke bathuthelwa ke eMelika lapho befike bavela khona ke enkantolo yaseNew York babekwa amacala okushushumbisa ke ngezidakamizwa kanye ke namacala ahlobene nobushokubezi. Umengameli we-ANC uCyril Ramaphosa wethembise izakhamuzi zasesifundazweni Northwest ukuthi ke zizolungiswa izinkinga ezikhungethe isifundazwe okubala kuzo nokugcwala ke kwemigodi emgaqweni. uRamaphosa usho lokhu njengoba ke evakashele ke eRustenburg khona eNorthwest. Amandla. Amandla. Viva ANC, viva. Umengameli we-African National Congress uCyril Ramaphosa unqume ukuba kanye nezakhamuzi zaseRustenburg esifundazweni iNorthwest namhlanje. uRamaphosa uveze ukuthi iziko le-ANC eNorthwest yilona elikhulu kunawo wonke amaziko kuleli qembu. This is the best branch, more ANC kaofela. Last time ba win award re tla bona gore this year ba tla win award now. Uthembisa izakhamuzi ukuthi izolungiswa ingqinambe ekhungethe isifundazwe okubalwa kuzo ukugcwala kwemigodi emgwaqeni. Ke batla gore le gona mo di potholes tsena di kwalwe gore le gona o se tsamaya hantle ka dikoloi tsa lona le di taxi ha di ntse di lisa up and down. Kante ga mo ka Saterdaga re lo ba le rally ko Moruleng we know about the January 8th statement. Ukwentuleka kwamanzi, ukugcwala kwemigodi emgwaqeni kanye nokuphazamiseka kogesi yizona zinto ezikhathaza kakhulu ngokusho kwezakhamuzi. Ahona metsi, di pothole, motlakase wa sokodisa, gore everything is a mess. So at least ha ka bankanya bo metsi ya metsi pele because without metsi ha re phela. Leli qembu lizobamba umbuthano walo waminyaka yonke waziwa ngeJanuary 8th statement ngempela sonto ozobe usingathwe eNorthwest. Kuhlukene imbono ngenkulumo mpikiswano eqhubekayo mayelana ke nomthetho sivivinywa ohlongozwa yiFF ukwehlisa isikweletu esikhulu sabafundi abakweleta amanyuvesi. Labafundi bayingxenye yalabo ke abasezikhungweni kezemfundo ephakeme abathola ku uxhaso lweNSFAS ekuqhubeni izifundo zabo. Kubafundi abaningi ukwetheswa iziqo kusho inkululeko nenqubekela phambili ngekusasa labo elingcono kodwa omunye wabafundi ubuhle buqa osakweleta uthi seziqedile izifundo zakhe kuze kube yimanje akakwazi ukuthola izitifiketi zakhe. Usho kanjena eqhamisa ubunzima abafundi ababhekana nabo ngemuva ngesikhathi eside beqedile ukufunda ngemali esikhwama esixhasa abafundi iNSFAS. Many employers, they require a certificate for permanent roles. Because I can't access mine, I'm often overlooked or limited to short-term positions, even though I am qualified and I am capable. Trying to pay this debt is very hard. Izinhlangano ezimele abafundi zinembono engefani kulolu daba oluyinselelo enkulu kubafundi bezikhungo zemfundo ephakeme. The bill does not speak unto that, so we cannot have a situation where it's seemingly so it's a bill that wants to squeeze in a free-for-all situation. SASCO concludes that student debt is not a shortage of money problem, but rather the misallocation and hoarding of public capital. If you can spend billions bailing out corruption, essentially, why don't you bail out the youth of South Africa? So government is going to fill that gap. And the many other sources of income which we've seen when we're going to list it in the bill, whether it's through the redirecting of some of the skills levies, whether it's taking money from the SETAs. We know the SETAs underspend, National Skills Fund.
but also even some of the institutions as well, which have the reserves which are there, is to consolidate it into one fund that is going to be able to facilitate the clearance of student debt. Kulindeleke ukuthi umthetho sivivinyo wethulwe ezithebeni zePhalamende ngaphambi kokuba uphasiswe. Mbukele sathi qo eyitolo kade uMasibuya sizokuphathela uWT. Abesilisa ababili bavele enkantolo yemantshi kulandela izinsolo zokushaya ngesihluku wesifazane endaweni yokucima ukoma eMgungundlovu kwaZulu Natal kanti ke bazinikele ngokwabo emaphoyiseni emva kokusabalala komfanekiso oqoshiwe wevideo enkundleni zokuxhumana. Mbukela sikubingelele sikwamukela uma ngabe usanda ngena odabeni oluphambili besibika ukuthi uMengameli wezwe uCyril Ramaphosa umemezeleke igama lika Advocate Andy Mothibi njengozoba ke inhloko entsha yeNPA nozothatha ke izintambo kwaAdvocate Shambile Batohi. Mbukela sikhumbuza ukuthi lezi ndaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus ngena kuzo zicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzozithola ngomjalo bazo. Mbukele sithanda ukwexwayisa ke abanezihliziyo ke esisheshe zwele ngaloko okuqukethwe umbiko olandelayo. Abasola ababili bavele enkantolo yemantshi eMgungundlovu emva kwezinsolo zokushaya ngesihluku wesifazane endaweni yokucima ukoma. Kubikwa ukuthi ke laba ke besilisa abazinikeleke ngokwabo emaphoyiseni ke ngemva kokusabalala komfanekiso oqoshiwe wevideo ezinkundleni zokuxhumana. Video eyimizuzu emibili uKhumalo kanye noNgidi babonakala behlasela kabi uZamambo Mkhize eseTavern. Babonakala bemshaya, bemkhahlela ngezinyawo, bebuya bemshaya ikhanda phansi. Omunye wesifazane wayekhona ubonakala elamlela uMkhize, kodwa uKhumalo noNgidi babuye bazoqhubeka nokumshaya. Lo mfanekiso oqoshiwe ubukwe abantu abaningi ezinkundleni zokuxhumana. Lokuhlasela kuthiwa kwenzeka kule tavern nokwabikwa estation samaphoyisa asePlesisle. Abasolwa kuthiwa basinikele emaphoyiseni ngemuva kwezinsuku eziyishumi. uMkhize kuthiwa wathola ukwelashwa esibhedlela kanti akayiphendulanga imiyalezo ecelwa yiSABC ukuthi aphawule. Amaphoyisa phambilini athe laba babhekene namacala okushaya ngenhloso yokulimaza, kodwa ngokohlulwa amacala enkantolo lukhombisa ukuthi bathwese icala lokuzama ukubulala. Bagcine ngokuzinikela emaphoyiseni asePlesisle ngesonto mhlazizini kuMasingana 2026 abasolwa besilisa ababili abaphakathi kweminyaka engama-43 nengama-46 obudala. Lokhu kuholele ukuthi bakhalelwe amasongo kaSigonyela babeka namacala okushaya ngenhloso yokulimaza. uKhumalo kanye noNgidi bagcinwe ezitokisini kulindeleke ukuthi babuyele enkantolo ngeviki elizayo. Londe Radebe, SABC News, eThekwini. Njengoba imvula ina ngaphezulu kwesilinganiso isazi sezomnotho kwezolimo sithi ke lemvula izolekelela iningizimu Afrika ekukhiqizeni izitshalo zasehlobo kanti ke nomkhakha wemfuyo nawo uzozuza emasimini nokuthi ke lokhu kuzonciphisa izindleko zokudla kwemfuyo. Iningizimu Afrika ibhekene nesimo semvula engaphezulu kwesilinganiso esijwayelekile. Lokhu kubukeka kuzolekela kakhulu imboni yezolimo ukukhiqiza emkhakheni ehlukene. Usomnotho kwezolimo uqagulo ukuthi imvula ilekelela izitshalo zasehlobo ezifana nombila kanye namabele. But if you're thinking about the field crops in South Africa now, grains and oil seeds as well as the sugarcane production, the excellent rains have assisted a great deal. And you will recall that the South African farmers intended to plant about 4.5 million hectares for summer grains and oilseeds. I think they were able to achieve that, and that area was up 1% from what they planted in the previous season. Umkhakha wemfuyo unezindawo zokulima eziluhlaza kunciphisa izindleko zokudla njengoba lo mkhakha kwekwadingeka ukuthi ubhekana nezifo zezilwane ezifana nesifo samatele.
the grazing felt has improved across South Africa, and this is positive for the livestock. Either you are on sheep, goats, cattle, all of this improvement in the grazing felt is a positive contribution for them. And it comes at a time where the livestock industry in South Africa has had quite a difficult patch. One, because of the higher feed costs for some time last year, and also the fact that there's been animal diseases. Uhulumeni useqalise ngomkhankaso wokugoma izinkomo njengenye izindlela zokulawula ukubheduka kwesifo samatele emfuyweni. Imeya yomasipala wasePolokwane uJohn Mpewu uvakasheleke idamu eliphakeleka amanzi eSishego eLimpopo lokuza emva kokuthi kubeke neziguli eziphethwe izisu kanti ke izakhamuzi zisola amanzi angahlanzekile. Ezinye zezakhamuzi zimanqika ukuphuza amanzi aphuma empompini. Zithola ukwelashwa ke esibhedlela emva kokuba nezimpawu zokuphathwa isisu. Zikhala ngokuthi ke amanzi aphuma kompompi awahlanzekile manje seziyawathenga. Uthi izingane zakhe zikhishwa izisu uthi naye ubegula uthi usehle nasemzimbeni. Mese sengithwara ukuthi ngibuyile mo ka di 24 ke thalefasa la bogomo. Uthi amanzi ayamgulisa sekuphele amasonto egula. Uthi uma ephuza amanzi sibabhlungu isisu siyamhambisa. Uthi kunzima nokulala. Izikhulu zikamasipala zithi zizosithathela phezulu isikhalo sezakhamuzi. The department has confirmed that it has found no link between municipal water supply and the reported cases as I have alluded to. It further confirmed that there is no child death linked to gastroenteritis or waterborne diseases. Kusenjalo umnyango wezempilo eLimpopo uziphikisile izinsolo ezithi kukhona izingane ezishonile ngenxa yesifo esibangelwa amanzi angcolile. We want to also inform the public that the numbers are now as per the usual occurrence and no death related to gastroenteritis were recorded in the emergency department. We also want to inform the public that there were no deaths of children related to this illness were recorded in our facilities. Imeya ke iphuze amanzi aphuma empompini esikhongweni esihlanza amanzi eSishego inxuseke izakhamuzi ukuthi zingatatazeli njengoba amanzi ekulungele ukuba angaphuzwa. Mbukelo masibheka kwezemidlalo ithelekile namhlanje ekseni bafana kulandela ukwehluleka ukwedlulela ke esigabeni esilandelayo somqhudelwano yeAfrica Cup of Nations eqhubeka kwelaseMorocco. Abadlali kanye ke nabaqeqeshi bebebonakala ke bebhocobele ekufikeni kwabo esikhumulweni ke seyindiza iOR Tambo eGoli. If you've seen how we lost that game, we should have won that game, finish and clear. So the team was equipped. I just think that this is sport, and that's why we love it. It's because there's no team in the whole world that keeps on winning. Ibuyele ekhaya namhlanje bafana ekhishwe eCameroon esigabeni somkhumbulajezi emqhudelwaneni weAFCON oqhubeka eMorocco. Bekubhekwe likhulu kuHugo Broos kanye neqembu lakhe njengoba ngo2024 baqeda endaweni yesithathu eIvory Coast. uBruce uthi abekhona amathuba kuba bebuye nayo le ndebe kodwa kungenzeka ukuthi abazange nje bebe nenhlanhla. Wanted to come back with the cup and I think there were possibilities for us. We had the talent. But yes, you see, this is a very tough tournament and you need sometimes also a little bit luck. And maybe that luck wasn't there in the game against Cameroon. uBruce uthi lesi isikhathi sokubhekisisa ukuthi ngabe yikuphi lapha bengenzanga khona kahle neqembu lakhe ukuze bezokwazi ukulungiselela umqhudelwano wendebe yomhlaba eMelika ngoNhlangulana. I think we have to make a good analysis now of what happened in the last 4 or 5 weeks and see what can we do better for the next month and certainly for the World Cup. Umqeqeshi uveze ukuthi usazoke ubona umndeni wakhe eBelgium kanti uzobe sebuya ngenyanga ezayo ezoqhubeka nomsebenzi wakhe wokucija bafana.
mbukeli sizibeka lapha besikuphathele zona ke emini uma ke gamanxa ihora ke lesihlanu ntambama bazobe bekhona kuza kwethu nezindaba ke zasindebele ke thina ke siyabuya ke ngelesikhombisa ke kusihlwa mbukeli usale kahle.